Sibonga umhlonishwa uDuma kanye no-Chief Whip ngoba khona lapho nokubambisana nje ne-department yakhe Human Settlements labantu bathinteka esikhukhuleni ezenzeka la edolobheni. Idolobha ke likisile yaba isisulu sesikhukhula. Baningi abantu abakhoseliswe endaweni ezahlukene ngenxa yekhukhula. Sifuna ukubika emphakathini ukuthi asakhohliwe emthombeni, sithi asiqale ngalabo sesibasebenza manje. Emveni kwaloko sizobe sesibabheka nabo 113 esizeda kuleli viki sofake kulezindlu kuthi emavikini azayo aba-104 so bakhoselisa kwenye indawo futhi kahulumeni okuzothi izindlu zabo zingaphelela sibasuse kuleli ndawo sobe sibakhoselisa zona kahulumeni amafletha amahle sibalethe la bazothola nabo okay babo bakwazi ukusuleka inyembezi njengawo wonke umuntu. Siyasho ukuthi bakhona abaningi abasesenkingeni abakholwa ukuthi laphansi kwalo hulumeni akhona hulumeni ka-President uRamaphosa sizogcina sinqobile inkinga yezindlu lapha eThekwini, kakhulukazi kulabo abakhahlanyezwe izikhukhula lapha edolobheni. Angisho nje ukuthi idolobha seliqalile manje ukubuyela esimeni salo